Yabona bhaka, ngikhuluma nawe ngqokeke kule video. Angisagwegwesi manje, qonda ngqo. Yabona bhaka, bengikukhonzile mfowethu. Bengimuhlonipha ezingeni eliphezulu. Futhi namanje ngisakuhlonipha. But truth be told, wena bhaka uzamile ukungidestroya. Uzamile ukungidestroya futhi awuzamanga ukudestroya mina ngedwa. Uzamile ukudestroya mina, waphinde wazama futhi nokudestroya abantu engikholelwa kubo nabantu engibakhonzile nengibathandayo. Uzamile ukudestroya inkosi uRoyal Chancellor uMelusi Zondi ngokudestroya mina. Uzamile ukudestroya usisi umntwana uLondiwe ngokudestroya mina. Emzamweni yakho yokungidestroya uthumela uThabani, awudestroyanga mina ngedwa kodwa udestroye mina, wangibhanga noRoyal Chancellor engikholelwa kuye kakhulu, olusizo kakhulu in my life, osaqhubeka nokuba usizo kuningi angisiza ngako empilweni, ngoba usifice isimo sami sinzima kakhulu, sinzima. Wafika sashintsha isimo sami, kwashintsha nje izinto eziningi ningofakazi. Wena bhaka uzamile ukudestroya konke lokho. Ubudlelwane bami noRoyal Chancellor uMelusi Zondi uzame ukudestroya ngayo yonke indlela. Ayikho imizamo ongayenzanga. Uzama ukungidestroya enkosini, nayo inkosi uzama ukuyidestroya ebantwini. Lento owayenza ukuthumela uThabani ukuthi adonse ivideo endala inkosi ekade yangixolela kuyo. Wathumela uThabani ukuthi akayidonse leyo video leyo azongishaya ngayo, angidestroye ngayo kuRoyal Chancellor. Khona uRoyal Chancellor ezovukelwa yianger against mina ngenxa yakho usebenzisa uThabani. Leyo nto leyo ibe ubusathane nobuthakathi obukhulu obujulile obenze against mina. Lento owayenza ngaleya video ukuthumela uThabani ukuthi akhulume lezi yazinto, beyidestroya ubudlelwane bami noRoyal Chancellor, ingidestroya mina ukuthi ngibe yinothing, ngife. Iphinde futhi ilimaza isithunzi, destroya uRoyal Chancellor. Leyanto idala umonakalo omkhulu bhaka, idala umonakalo omkhulu leyanto. Siyambonga nje uRoyal Chancellor ngokuba wise, ngokuhlakanipha nokuvuthwa emqondweni, ukuthi akwazi ukuyiunderstanda yonke lento, ukuthi ayingayi enhlizweni kuye. Siyambonga nje, uvuthiwe uRoyal Chancellor. Kodwa bhaka uzamile wena ukungidestroy, ungidestroyile wena bhaka. Isenzo sikaThabani sokuthi angikolekele iminikelo ebantwini bekungesona isenzo ebesisuka othandweni nebesichaza ukuthi uThabani uyangizwela. Bekuyisenzo ebesaqhubeka nokungidestroya mina, ukuthi isimo sesiphoqa ukuthi ngikolekelwe iminikelo ku TikTok. Wena bhaka unayo imali wena, ukube bewufuna ukulekelela isimo sami sokuthi ngisemkhukhwini bewuyokhipha ephaketheni lakho ungelekelele, bewungeke uthumela uThabani ukuthi angikolekele iminikelo ku TikTok. Bekuyisenzo leso sokuqhubeka nokungidestroya. Unemizi sithabathaba zemizi nqwaba, unayo imali wena bhaka, unayo imali. Unenqwaba yezimoto ama-BM ama-X5, unayo imali. Ukube wena bewuneyinhloso ezinhle
zokuthi ulekelela isimo osibona kimi bewungayi ukuthuma uThabani ukuthi akayongikolekela iminikelo ko social media, kodwa bewuzokhipha imali wena Bhaka ephaketheni lakho ulekelele isimo sami. Kodwa ngoba inhloso zakho ngoThabani bekudestroya mina phambi kwabantu, bekudestroya mina emhlabeni ngokungikolekela iminikelo ko TikTok, uphinde futhi ukhulume izinto ezibhlungu, izinto esezadlula, ubuyisa ama video through uThabani, buyisa ama video isizwe esesadlula kuwo. Ngisho indlunkulu izinto eseyakhohlwa yizo nayibuyisa in my name. Uzamile ukungidestroya Bhaka. Anginazi inhloso zokuzama ukudestroya wena, kodwa wena uzame kakhulu ukungidestroya. Inkinga uhlulekile. Uzame kakhulu ukungicekela phansi Bhaka, uzame kakhulu ukungibulalisa ungiqhathe nenkosi uRoyal Chancellor. Inkinga, you failed. That is the problem, you failed. Akekho umuntu oyongena phakathi kwami noRoyal Chancellor, akekho. You failed. Abantu abaphila noRoyal Chancellor nabakholelwa kuRoyal Chancellor abebebona yonke lento yenzeka, zibebhlungu inhliziyo zabo, yabasengcupheni impilo yami. Abantu obavusele ienga ngalezinto oyilandile wayoyigubha emgodini la zangcwatshwa khona, wathi aziphehle ienga ebantwini. Izinto ezadlula kudala inkosi uMelusi Zondi yayihandlisha ngendlela yayo yobuhlakani bayo bobukhosi, kodwa wena wathi ulomfana akayilande lozo zinto agovuze ienga ebantwini. Abayithandanga leyo nto, yabasengcupheni impilo yami ngenxa yakho Bhaka. Mina ngiyazi ukuthi wena Bhaka uhlezi ufuna kuthiwe uwe onamandla, uwe onepower, wena inkunzi, wena uvulavala. Makukhona isikhulu esinamandla uhlezi ufuna kuthiwe leso sikhulu sinamandla ngoba sihamba wena. Ziningi izinto Bhaka enginazo ezubufakazi ngisho nje ophathekayo, kodwa ngoba anginazi inhloso zokudestroya angisoze ngaveza lezo zinto, angisoze. Ziningi izinto oyikhulumile wena, anginazi inhloso zokuexpose, angisoze ngayiveza lezo zinto, angisoze ngayiveza lezo zinto. Ziningi inkulumo zakho eyila ngabantu, anginazi inhloso ezimbi ngawe mina, angikaze ngibe nazo inhloso ezimbi ngawe, kodwa wena Bhaka ungijikelile wena wasebenzisa uThabani ukuzama ukungidestroya mina kanye noRoyal Chancellor. Kuhlungu lento oyenzile Bhaka, bengikholelwa kuwe, bengikuhlonipha, ngikuthanda. Baningi abantu ebebekudestroya ngikuvikela kubo, baningi abantu abaqale ukukholelwa kuwe ngenxa yami. Ziningi inkulumo ebengikulwela kuzo abantu beyikhuluma emasayidini, ngiqhamuke ngidestroye yonke leyo nto ngoba ngikuthanda Bhaka, ngikukhonzile, ungidestroyile Bhaka. Angazi ngicabanga ukuthi ngiyokwenza ivideo enjengale against wena, ungidestroyile Bhaka, kumele ukwazi lokho. Namhlanje impilo yami ngabilengele wena ngenxa yakho noThabani, ningidestroyile. You destroyed me. Praise God. Ubaba uRoyal Chancellor uMancinza Zondi akanayo lengqondo ebenithi nizama nina ukumfaka yona, akanayo. Mina nayiseka nje
Ngiyakubonga nje lokho enkosini uMelusi Zondi, ngiyakubonga lokho Royal Chancellor, ngiyabonga ukuthi hey hayi ngigeza izandla. Yabona makukhulunywa ngomuntu othwele kanzima kusuke kukhulunywa ngami uqobo. Hayi zingishaya ngapha nangapha. Sengijengesigubhu saseZayoni, hayi zingishaya nxa zonke. Abanye badonsa amavidiyo amadala bangishaya ngawo. Abanye badonsa inkulumo zami zamanje engaqondene nabo, eqondene nabanye abantu, bayayidonsa bayihlanganisa nabo bangishaye. Abanye bayangifonela personally, sibe kwi private call, ngitshele mina ukuthi ngikhululekile, ngikhulume ngigeqa amagula ngokukhulu ukukhululeka lokhu. Kanti abantu bayangirecorda ngenhloso yokuzofaka ku TikTok, ngishawe kulawo makomenti, ngibizwe ngawo wonke amagama. Akekho umuntu ongangishayi njengamanje. Ubhaka uyangibhonya in public ushaye ngathi uyangithanda. Uthabani uyangibhonya in public and in private. uLondikhe hayi ungiphoxile sisi, cha ungiphoxile kakhulu, cha ungiphoxile shem. Buhlungu inhliziyo yami ngawe, hayi ungiphoxile sisi uLondikhe, ungiphoxe kakhulu sisi. Uyangifonela, ngiyarelaxa, ngiyakhululeka, ngiyayikhulumela, siyaxoxa, ngikhuluma yonke into, uyajika wena. Uthatha yonke leyo phone call uzoyifaka ku TikTok. Ekubeni inkulumo engangiyikhuluma noBhaka nabanye ngawe, awukaze uyibone seziko TikTok. Awukazi uyibone seziko TikTok makuxoxwa nje ngawe, either kuxoxwa kahle noma kuxoxwa kabi, awukaze ubone lozo nkulumo sixoxa kuma private calls, sirelaxile, either siyayihlebela noma understandisana kwezinye izinto. Awukazi ubone lawo ma calls sesiwafake ko TikTok. SisiLondikhe, cha uyiphoxileke kodwa wena ngcono nanathi ngoba thina vela ayikho into enhle esaziwa ngayo. Thina sizidlwangudlwangu nje esithukela inhlamba, vele thina siphoxeke. Wena SisiLondikhe uziphoxile ngalento oyenzayo. Ngeke ngiphinde ngibamba ama calls anoma ubani umuntu ongazela ku TikTok. Ama calls nje enu angisawafundi nje, ngeke ngiphinde ngikhulume nani kuma phone calls. Khohlwa nje. Angisena muntu nje engithi mina ngazana naye ungikhonzile la nje ku TikTok. Ngibonile mina ukuthi ziningi kakhulu izitha zami kodwa eshaye ngathi ziyangithanda, zinama personal numbers zami, zingifonele zishaye ngathi siyaxoxa ukukhululekiwe ngoba si private, kanti abantu bayangirecorda ngenhloso yokungi-expose abazofaka ko TikTok. Ngiyawandarisha nje nani ke bantu baka TikTok ukuthi nikwenza kanjani ukuthi nifike nilalele ama calls apostwe umuntu okuclear ukuthi this was a private calls, this was a private conversation. Abukho ubuxoki la. Umuntu ubeyihlebela la ehleba khona, exoxa la exoxa khona, umuntu eyikhulekele irelaxele exoxa nosisi wakhe kwi private call. Uma ngabe usisi loyo engasakwenzi ukuthembeka, esengibetray, ethatha lawo ma calls ewaletha ku TikTok, ngingazi mina
ngizwe sentaza nje ama-calls ami ngixoxa naye ekhoneni, ngizwe sentaza ko-TikTok ngifonelwa abantu bathi hey ubonile yini uLondike ukuthi wenzeni, iy'nkulumo zakho naye zigcwele ku-TikTok njengamanje. Seniyasuka nina nithini? Nithi mina ixoki. Ixoki umuntu ongidayisayo noma ixoki mina odayisiwe? Ngoba phela yonke into engiyikhuluma kulawa ama-phone calls yayi-private, ngikhuluma nomuntu ebengithi usisi wami. Umuntu ebengithi usisi wami, ngikhululekile kuye, ngirelaxile kuye. Wathatha iy'nkulumo eyi-private wazenza zaba-public wazoyifaka la. Umuntu oyixoki umuntu odayisiwe noma umuntu odayisile. Cha, angeke nginivimbe ukuthi ningibize ngexoki, kulungile ngibe yilona ixoki nganeza kwethu. Ukubona kwenu nani lokho mhlambe niyolala nisuthe iswini ngokuthi nilona ngibiza ngexoki as if khona umuntu engimbetrayile. Akaze ngibetray uBhaka, uBhaka uyena obetray mina. Akaze ngibetray uThabani, uThabani uyena ongisukelile ngingamazi nokumazi. Sazi saqala ngokwabe ngathi siyazwana, kanti sekusondela izinsuku zokuthi uBhaka angijikela asebenzisa uThabani. Ubuxoki kahle kahle anginandaba nabo ngoba angikakaboni mina ubuxoki labo ukuthi mhlambe ngijikele bani. Mina yonke into engiyikhulumayo iyiqiniso nje injalo. Okuningi kwako nginabo nobufakazi. Mangathiwa nje manje siye enkantolo, Max wawuqonda ukuthini la, bese ngithi mina lokho engangikusho kusuka la ngiyoproduce ubufakazi mina. Angisisiphukuphuku ngalo ndlela mina ukuthi ngingakhuluma izinto ngabantu ngibe ngingenayo i-backup engingazibackupa ngayo kulezo zinto lezo. Umuntu oyixoki umuntu ojija izitori aziguqule, noma umuntu owumdayisi obetraya abantu abamthembile. Ubani engimbetrayile mina? Iziphi izitori engiguqulile mina? Ngoba kushawa mina yonke indawo la. Uyabo? Kodwa nakhona nakukho konke lokhu sonqoba singomakhaya. Yithi phela izinkunzi la ku social media. Na nje i-proof of payment umfana ngimkhokhelile u4,000 wakhe. Kwangaba indaba zalutho futhi saqhubeka nempilo singomakhaya. Yabo? Kuyo yonke lento eyenzakalayo, kuyo yonke lento umuntu ophuma enqobile yimina lo. Nangu umuntu ozonqoba kuyo yonke lento yimi inkunzi la. Nangolo ngintshele njalo bafana bami, ngisho ningathumela inkabi nithi ayizongibulala, ziyobuya ilambatha nje kunina. Ziyobuya ilambatha bafana bami. Ngisho ningathumela bani ningixabanise nobani, ningixabanise nize niphumelele, lo muntu lo eningixabanisa naye angizonde ngempela naye ngenxa yenu, kodwa ekugcineni kosuku yimi umuntu ozobe enqobile la. Yimi umuntu ozobe enqobile la. Kodwani yonke lempi nginawo amandla okuyilwa mina. Yonke lempi le engilwisayo nginawo nje wonke amandla okuyinqoba. Kodwa nonke ngisho ningeza nizinyanga, ngisho ningeza nithi wena umntwana wasendlunkulu, ngithi ngikhuluma nawe private, ungijikela ungibetray, u-expose inkulumo zami nawe personal private, uyi-expose ebantwini. Lutho yimi umuntu ozosala emile la eyinkunzi. Ya yimi ingqongqo engqondo enqoba ngokukhashaqala ogqokeni, inqobela amaqatha seqolo maqede niqaqazele ezinsha. Yimi ozosala enqobile la. Umbhonga nkunzi lemavava, yimi lo. Umbhonga nkunzi lemavava. Ngudengezi leyinkunzi. Mazikhona ezinye inkunzi yimi udengezi zincinda la. Yimi udengezi lokuncinda inkunzi, zimavava noma zikho mavava kodwa zincinda la zonke. So yimi inkunzi la, ingqongqo. Yeah. Kunhlala amagqoza mina. Gqozelwa ngisho zintombi. So yonke lento eniyenzayo, lama orchestrations, lama implementations, lama
up and downs eniwenzayo zonke lezi zinto nithi nizama ukulwisa mina kulungile qhubekani yimi ozosala enqobile la yimi inkunzi la qhubekani ningiqhathe ningibonde ngayo yonke lendlela yenu qhubekani lungile ngane zakwethu asibonge ithuba 4000 wakho mfana sibonga ukuthi utholile thank you. Hello good people, welcome back to this channel. If you are new here, please make sure you do the right thing. You press that subscribe button and hit the notification bell. Good people, please comment your thought below. Tell us what do you think after watching this video, and don't forget to like, share and subscribe. Kulungile, bye. See you on the next one.